Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Agcine ebulewe amabhubesi abesekhathazile ngokuhlukumeza umphakathi OLundi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elandibolo khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Inhlangano ezemvelo KZN Wildlife igcine ithathe isinqumo sokubulala amabhubesi abesekhathazile ngokuhlukumeza umphakathi ebhuqabhuqa imfuyo yomphakathi okhukho OLundi. Lokhu kuzemva ukuthi amabhubesi edla izinkomo ezisithupha ngeledlule ngesikhathi eqe esiqiwini. Okhulumela ezemvelo umnomzane Musa Mdambu uthe ngomgqibelo bathatha amalunga amabili omphakathi wasenqulwane kanye nasokhukhu ngendize nophephelo omhlanu kwatshengisa ukuthi amabhubesi ngempela asebulewe. Umdambu uveza ukuthi kungenzeka sinyukele isibalo sezinkomo esigcine sidliwa ngamabhubesi njengoba nomphakathi bungasalibhade emadlelweni emva kokusabela izimpilo zabo. Uqhube wathi isinqumo sokubulala amabhubesi emva kuba umphakathi ungenele isiteleka ngeledlule ukhala ngamabhubesi abesebhuqabhuqe imfuyo yabo. Uthe ngesikhathi beteleka bathatha isinqumo sokunqamula ucingo lesiqiwi bathembisa ukuthi bazohlala ngaphakathi esiqiwini kuyoze kufike ungqongqoshe wezokuthuthukiswa kwezomnotho kanye nokuvakasha. Uthe ngesikhathi beteleka bathathe nesinqumo sokunqamula ucingo lesiqiwi bathembisa ukuhlala ngaphakathi kuze kufike ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo. Umnumzane Ravi iphile yazoxazulula lenkinga umphakathi obuso ubhekane naye. Bathe bajabule kakhulu ngokuba ugcine efikile umnumzane ephile ngolesibili kanti ke namabhubesi lawa ukuthi agcine ebulewe. Bafethu ke ngizofisa mina ukwazi ukubhala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.